Singento esumzimba-ke isitori sikamfana ona-27 years obizwa ngoLu wakaNtshangase Sibongo otholakala enqunyiwe waphoswa emfuleni. Sise-Afrika, sise-South Africa, sikwaZulu, siseZululand, i-district, umasipala wakwaNongoma, isigodi sikwaDenge la sikhona. Udaba olubuhlungu olunyantisa igazi, olubuhlungu kakhulu, umndeni wakwaNtshangase la umfana khona ona-27 ngoMsombuluko mhla ka-21 utholakale ebulewe ngesihluku esikhulu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ingane ayihlali nakhona la ekhaya. Ingane ibiyozama amathuba phesheya nezilwandle, ibuyile ngezizathu ezithize zasekhaya, yasihlangabezana nalesi simo. Kodwa-ke nangu sisi uzosithatha through, asichazele akwazi ukuchaza, angakwazi ukuchaza, akakwazi ukuchaza, kodwa nje udaba lutha lumi kanye. Dadewethu, tshela abantu ukuthi ubani. Oh, mina igama lami nguNontobeko wakaNtshangase. Ulu ubhuti wami omncane, i-last born yasekhaya. Ebefunda ufunde eTshwane, wagraduate, wathola i-diploma in musical theatre. Waphinde wagraduate futhi wathola i-degree kuyona i-musical theatre. Wayesewenza i-PGCE. So esabhizi ne-PGCE wayesethola ithuba lokuya e-Europe. Eyosebenza maqondana ne-musical theatre. Oh yes. Yes, wasebenza ke lezo nyanga ayisebenza, wase wabuya ke ebuyela, inhloso yakhe ukuthi abe phesheya eseqedile nge-PGCE cause wayesabhala. Wabuya ke ezoqhubeka ne-PGCE yakhe, ebeseyiqeda, beseqeda nje kahle kahle, cause umama kade deposita imali nje yokugcina yokulungisa, yokubhala isifundo, besefunda nje izifundo ezimbalwa. Ebesethi ke mayiseqeda ke ukwenza i-PGCE, bese eyabuyela ke eEurope, eseyokhululeka ke cause vele uzobe seqedile. Kuthe ke ngomsombuluko ekuseni, mina nje ngilele, ngifonelwa umama ke ekhala, uthulu sebemnqumile. Khona lapho ngashaya uvalo, ngakhala nje because mina ngiganile eVoni. Ngagijima ke ngabuya, sengigijimela ukuthi ngifuna ukuzobona ukuthi mayibethi mangabe ethi bamnqumile, bamnqume endlelani. Mangifika ke, ngiyafika esigamekweni, ngifica kugcwele abantu, ngifica nje uphoswe emseleni ngenhla kwakamakhelwane, umakhelwane wasekhaya, bamphose emseleni wamanzi enqunyiwe, enqunyiwe nje impela, ikhanda lilenga, kuvela nje yonke into, benqunywe nje lokhu kwangempela, wanqunywa uqhoqhoqho. Okubonakalayo ukuthi lo muntu owayemenza wayenesikhathi nje esanele ukuthi ayenze lento le. Okubuhlungu kakhulu, okubuhlungu kakhulu ngempela ukuthi uhambe ngendlela ebesingalindele ukuthi yena engahamba ngayo, cause ubeyingane nje right, ehloniphayo, ethanda ukufunda, eyibona nje esemazweni, belo muntu nje oyibona nje eyinto enkulu. Nathi bese sithembile ukuthi uzoliphakamisa ikhaya, lizophakama ikhaya ngaye, ngoba bese kuqalile vele, nathi sesishaya isifuba nje sokuthi ingane yasekhaya ibuya phesheya. Tshela mina, ngesikhathi ubefunda eTshwane? Yebo, ufunda eTshwane. University of Technology. Yebo. Ube ehlala khona ePitori? Yebo, behlala khona. Kusho ukuthi uhlala iminyaka emingaki apha? U4, u3? Uhlala 5 years. Uhlala 5 years. Masiyonke, yebo. All right, okay. Awusithathe kancane la, ufunde phi la ekhaya amabanga phansi? Ufunde amabanga phansi la ekhaya ne high school wayifunda la ekhaya. Waqeda. Waqeda wase wahamba kwa ePitori. Ngifuna ukubheka nje ukuthi uhambe nini, khona into ngifuna ukuyibheka ukuthi ukuya ePitori uhambe ngamuphi unyaka? Ngo 2019. 2019. Yebo. Wahamba waya ePitori, Yebo. wafunda waze waqeda ePitori. Yebo. Use mayiseshaya ePitori ke useshaya nephesheya manje. Yebo. Manje ngoba u 2025 lo muntu wahamba lapha ngo 2019. Yebo. Akasahlali la. Ebehamba ebuye Ebuye, yes, ekhaya sengisho njengoba ukuthi nje isikhathi akasenaso yes, isikhathi sasekhaya. Yes, akanaso isikhathi Angithi sasekhaya. ngifuna ukubheka ngokuthi wena dadewethu mangathiwa khona umuntu mhlawumbe wayemgcobile, uyabo? Wayemgcobe, kusho ukuthi wayefunda u10, makunomuntu kuthiwa lento iqondene naye. Ngoba phela manje sesiyafanekisa ukuthi Ingane yenzeni? Khona umuntu iyamcoba, khona umuntu iyamthathela intombi, ngoba phela ingane yomfana ngeke. Yebo, ingane yomfana. Khona umuntu iyamthathela intombi, uyena uzobuyisela, uzo-revenge. Kwenzekeni? Isimo sasekhaya, ubaba mhlambe uthwala izono ezikababa wakhe noma ekamama noma ezenu, noma umona nje wendawo, ukuthi noma into yasemndenini, ukuthi khona onomona ukuthi ingane iphethe ihlonti manje, iphethe i-light, ukuthi no, asiyiqede lento. Ngifuna yikho lokhu bengithi ngibuza umbuzo ukuthi uhambeni, ngoba uthi 2019 sengikhanyiselekile, ngoba nje mina bengizothi ayi, ngaphandle makunomuntu impela wayemenze kabi, makunomuntu kuthiwa wayemenze kabi, ubeyibambile lento baze wamlinda. Ufike ekhaya, ubefike iy'nsuku ey'ngaki? Ngoba elokhuza Nje njengoba bezokwenza. Ebesevele sesekhaya nje, ebhizi ne-PGCE. Owenzela ukuqedela. Yes, enzela ukuqedela bese yahamba, ngoba bese uke waya nase Cape Town, waphinde wabuya futhi. Bese sekhaya nje ebhizi nge-PGCE, ethi ke mayise ngoba besezoqeda bese yahamba ke, buyele emuva e-Europe. Ingane lena ebeyiphethe iminxa yewu-2 ukuthi okay, ngapha ngenza i-music, kodwa ngifuna futhi ukuqedela lento, ngivele ngenze i-teaching, ngenzele ukubhalansisa ukuthi ngingafunda bese ngiyafundisa, mhlambe bese yofundisa futhi umusic. Lona vele uma ngathiwa futhi ufuna ukucula, uzobe ecula, uma efuna ukumanage futhi. Uku-actor, ube umuntu othanda uku-acta Uthanda kakhulu. uku-acta. Yebo, ube umuntu othanda uku-acta nje, ngoba naku-TikTok nje impela nje udumile, uyaziwa, amavidiyo akhe maningi ku-TikTok. Nathi lento esiyibuza yona ukuthi ebeyini le ayenzile ebengeke isakhulumeka, yenzeke nini? Because kubukeka ngathi nje into umuntu ayihlelile. Akwazi ukuthi ungaxabana nomuntu manje bese uhlela ukumnquma khona manje. No, ngoba ngisho ukuthi bengifuna ubheka u-2019, uma ukuthi kwaku-20, shuthi yayinkulu lowo muntu, futhi ngeke ingane engaka ngathiwa ngaphandle kwengane ibihamba ihlukumeza abantu, ihamba abantu. Manje ukwenza kwakhe isikole siyamphikela, simbaila out. Ukukhuthala kwakhe, ukuhlakanipha kwakhe kwesikole kumbaila out ey'ntweni la ukuthi mhlawumbe iy'ngane zisuke zi-involve khona, ngoba ngezazi iy'ngane, kodwa kulesi simo lesi hhayi, ngeke, iyambaila out. Hayi, sekubuhlungu kakhulu nje. Nongoma, awu Nongoma, akwini nonke, yebo siyavuma. Awu, ungcolo kangaka, laze langcola ihlala nkosi. Awu, siyacela bakithi ozolekelela nje ukuze umndeni uthole iclosure. Mase kutholakala abenzi bokubi, ngiyazi ukuthi enkantolo kuyohamba kuhambe kuvele ukuthi into yayisukaphi. Yebo, ngeke savuka, ngeke savuka ingane, kodwa awu Nongoma, awu angazi, angikwazi ukungcola okungaka mina. Uma kuthiwa ingane mhlawumbe ibivele iphithizela like, angeke sazi, kodwa uyabona nje lo muntu lo ufocus. Umuntu obefocus nje Focus impela. kakhulu. Umuntu obefocus ngempilo, efuna impilo engcono nje, ezama. Africa My Continent, singakubamba izidadewethu, siyabonga kakhulu nje ukuthi noma nisemanzini kunjalo, kodwa nishare nabantu isimo esehlile ekhaya. Siyabonga kakhulu. Sibonge nje umphakathi wonke wakwaNongoma namaphethelo ney'hlobo, nawo wonke umuntu nje obambe iqhaza kuwonke amazinga okuphila, ukuthi ingane egcineni kosuku ibekwe ngendlela enenhlonipho, enesizotha. Kubuhlungu kunjalo, kodwa siyazi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe iqiniso siyolithola ukuthi into yakhona ithini. Yebo, sengishilo, ngeke savuka, kodwa ukuthola iqiniso mhlawumbe kuyowulekelela, Kuyosipholisa nathi. kuyonipholisa amanxeba. Angifuni nokubuza ukuthi umama unjani. Hayi. Uphelile ma. Hayi. Ubaba wenu besekhona? No, ubaba kade ashona, ayimazi ubaba. Ayimazi ubaba. Washona ubaba ena 3 years. Akamazi ubaba nje, umama nje betika yedwa nje ezama. Umama uhlanganisana, uyadayisa ekhaya? Usebenza lapha kamasipala etoilet, ema-toilet. Lapha ema-toilet edrobheni. Uyahlanganisa. Leyo mali uyithatha ihlanganisele ingane. Uhlanganisa ingane ukuthi iphile impilo engcono. Hey Africa My Continent, kusekude ukuthi sibone ukukhanya kwelanga uma ukuthi sihamba ngalendlela esihamba ngayo. I-light nje yelanga kusekude. Uma umona usungaze ufike la ekutheni ngaze kuphuma isidumbu kabuhlungu kanje, ngoba purely kuyacaca nje ukuthi hayi, ngeke. Kodwa ke angisho lutho, angisiyo kwaNongoma, ngaseMatuba. Ya, siyacela bakithi eAfrika, siyacela, siyacela. Hawu, siyabonga dadewethu. Thank you.